ninjani sis? Ngizongishilo ke khala kwenzakalani? Yaphila kodwa. Udlala nanje? Ayibona ngumfazi lo. Usukele kwakho nje uzodlala nanje? Ngiyayithanda sesizisha. Yo. Ungivale isafa kunamoya ngivalele. Yibo. Usukele kwakho nje uzodlala nanje? Yazi wena mzukwane bakuluma unxeba. Yoyela yonke lento yakho. Ngicela amanzi sesicela amanzi. Amanzani? Yaphuza. Yona ngilona. Uzosona ukhefuzela nje udlala nezinto umdala kangakwenze njani? Akushona ukuthi idlala noGomora idlala nawe igihlekazi. Uphuma phi nje udlala nezinje? Ngizela. Mbizana. Ish, hayibo bengaze gijima nje le nje. Usafuna ukudlala naye futhi? Hayi phela uzodlala naye eminyaka phela bekuzobiza inja mina. Manje yangibalekela nje angikwazi ngifice sisi. Kanti ngifuna ukuyibrusha nje ngiyathanda ukuyibrusha izinja mina. Usongene wena yakho wayihlanza uzohamba ubrushana nezinto zethu. Ncaba ngiphanje phela ngithi usuku awuzanga nasendabeni thu usuku lokudlalisa izinja. Izinja. Usuku lokudlalisa izinja? Manje mina lapha njengoba ngasenawo. Njengoba ngasenawo kwami nje angisenayo inja engizodlala nayo. Naye phela yakho wayidla sisi umuntu omkwenza sengathi isimo nje into engaziwa le yakho wayidla. 75 uhlezi udlala ngayo leyo. Angidlali. Wena ngabe udlala nenje uboyidlange yakho ngithi udlala neyamanje. Usizakele kahle kahle masibisi. Ngisizakaliswa yini? Ukuthi mina yami inja yalontunje yanantsike. Wayidla musu siyana yalontunja wayibray. Wayidla. Ongizela ngisisi yakhe. Yini? Nje. Awena ukhuluma into oyizelela wena sobe sakhuluma indaba yanje nje. Angithi wena ikujwayele nje. Wena ngeze kubalekela. Eyama ukuthi ngijwayele inja yami. Yeningi. Ngicela ungizontuntshela. Unginansikele uyibize ukuthi ize khona uzoyibamba ngoba ngithi yayibamba nawe uyifakile ngane echenini. Usuke idedelelana emini waphela fine nasemini uyibamba. Ematha. Ngempela usukeleni kwakho uzokwenza njani? Imali yanani lento yokuza kwakho la? Ngisenjeni. Isemnyango phela inja. Iyabaleka nje sisi angithi uyabona manje angisazi ngenze. Iyeke phela. Sengicishe ngabona nje sengicishe ngazahwebheka lapha phela. Iyeke. Ngifuna ukudlala nayo. Hayi bonkulunkulu wami kodwa ngifelelwe yini? Uphambene ngani? Ngani? Uyasosela, qala ukuhlanya. Cha bo. Ngifuna inja. Ukahle? Uzowenzani inja yami? Ngani nginansikile ilontonje ukuthi ngizodlala nayo ngoba vele mina ngivele ngilodulu. Hayi matha hayi. Ungangenzeli isicefe bandla hayi. Angije into izele lana ngiqhube nezinto zami. Yini yathi ngiyacela kahle sisangile ngizoyibuyisa mase ngiqede ukudlala nayo. Ngizoyidlalisa nje kancane ngilungile. Uzoyithatha eminyango ke bandla ke ake ukuthi izobizwa yimini. Phela siyangibalekela mina ngiyacela sisi. Awumanje sesolo sikhuluma lento. Kanti yini ngempela lesikhulumayo vele? Sikhuluma ngenje uhamba ungibizela nje. Angifuni ke. Ngobani? Izini zongikhulumela zona wena uzongibuza ukuthi ngobani angizovela ngibize nje ngibize izodlala nawe. Ngifuna ukuyidlalisa. Sikephi la senzani la? Siyadlala xapayana. Abona abafazi abadala ngabavi bakhuluma ngenja nje. Izongibizela inja ngifuna ukudlala naye. Kahle kahle ngifuna ukudlala nawe kuphela. Ukuthi ilontunje nansika ngoba ziyagonywa futhi njoba kusuku lezinja namhlanje ziyagonywa. Ziyagonywa izinja namhlanje? Akufanele udlale nawe kuphela kufanele udlale nawe idlalise ebese uyayithatha uyoyigoma. Kusho ukuthi phela izodlala nami bese ngiyama ngiyoyigoma mina njengomnikazi wayo. Ubisi nje sisi. Usho bantu ngibisi. Njengoba ubisi nemsebenzi yayigceke yabona manje mina ngithenga ngithatha isikhathi. Yini ngizithoba ukuthi ngithatha inja kamngana nami ngihambe. Kuleka ke nje ke futhi ke vele ke nje leya ekhaya. Kusiyama umnikazi wayo uyazinesela yona idla amaphilisi ziyajova ezala ekhaya izinja usukhathazeka. Phela umjovo uhlukile lo ziyajova lapha kaMbhele. Awungizwa ngithini? Ngithi musuzikhathaza ngenjalo ekhaya. Ungasikhathazi. Mase siba nesimungumungwane uzothini? Hayi. Oyizwa phela into eshoyo ukuthi ngenje phose simungumungwane. Akisho njalo xa sigomela isimungumungwane ngisho ilontunje. Uphenyane sigomela uphenyane uzothini mase nophenyane inja yakho. Yizona lento eshoyo. Yini? Uphenyane nenja kuhlanganaphi? Ziyagoma lapha kaMpela and kuzoze kuvala mase sibizile angakhathazeki ngeyami inja awunkosi yami kanti ngizoze ngenze njani bakithi hamba uzothini masuluma ingane zethu zibe namarabhi noba ibudlala ngeke nje ngeke siyenze leyo nto buza uGomora bazwana kabi nje noNxeba azwana ukufa akazaza mlume yabona ke abantu abadlalayo ke labo azimase wena nje angazi uthi noma kukhona izinto ezinhle ezenzakala wena uvela ubusele emuva nje yonke into ngalenkani yakho yakuzona zonke izinto ezinhle sizithandayo yabo leyo yokugoma kwenja yami igonyo wena angiyithandi
Ngobani? Ngoba ngithandi. Ngobe yami. Ngizoyenzani mina nje? Angithi uzoyigoma. Ngisho kona ukuthi ungayi kuyigoma. Unomona nogoma? Cha nginawo umona angifuni uyigoma, ngibona umona. Yini pho? Ngoba ngifuni. Yazi le mali besohlwangiselana. Mazigoma zinikeza nemali? Zinikwa nemali mazi uyogoma. Angiyifuni nemali. Wemathi angicela uphume egusheni. Uzoyenza nje yami? Uzoyenza nje yami? Na usulokhu ugoloza nomgodo welona wasowathi inja kaNkulunkulu futhi leni sowathi hayakha wayibumba wena. Eyakho wayidla njalo nje ukhuluma kanjalo nje. Ngithe yeke lonto. Ngeke ngiyeke. Ngizoyisa kaGoba. Kagoba? Kulo mfana lapha? Yini? Hakulo muzo waGoba angithi uyazi kunolontunshi kunolomfazi lo umlungu. Umfana khona wakana umlungu. Kisho khona. Yini ulahlekele yakhe nje. Ngiyibonile lento njengati ifakole ezixobeni. Manje mina ngizohambisa le yakhe ngithi vele nayi inje inebala leli limhlophe nayo nje. Ngibona ibala leli la. Yathanda ukungisukela wena. Yathanda ukungisukela. Uzobona ngoba ngizabona. Yathanda ukungisukela. Ngiyathanda ukuthi uthathe nje yami uyonikeza umlungu. Le mali leyana sizohlukanisela kanti uzosinikeza imali. Amathi angishodinga imali mina. Kuthi ngaze ngidayise inja kanjalo. Usukuba isilima, mama usukuba isilima le mali izokusiza. Angidingi. Izokusiza nasezintweni eziningi kabi. Angidingi nginayo nje imali engisiza ezintweni eziningi. Angidingi imali yabelungu abalahlekelwe izinja. Usuwenza isilima wena lo Uyenzani into wakafana nomgodo inje into enganamsebenzi walutho idla ingolo nje. Ingakho yakho wayidle ngoba nake ngenomsebenzi walutho. Ngithe buye endabeni enja yami ayisewe. Angibuyi. Akazi indaba sikhulume ngomuntu ongekho la. Oh sekumuntu futhi. Shuthi wadla umuntu. Hayi ngiphathi kahle njalo lonto bese lokhu yisho. Indaba engakuphathi kahle ngoba wayidla. Indaba engakuphathi kahle. Angifuni. Sobe siyitshontshe kongcono mase bisomnikeza bese siphinde sayitshontsha. Ngathaba bethu kodwa yini isicepesani lesi? Yazi bya 5000 mase uthola nje mina ngizothatha Yazi usawu ngithusi mina 5000 phela. Angithusi mina 5000. Imali enkulu kabi 5000. Kuwena. Kuningi abongakwenzela ngisho nento Angidingi yonke leyo nto kanti uzwa kanjani? Izobuya kinja. Ngiyacabanga angifuni uzobuya imali iphinde kubuye nje sophinde siyitshontshe somhamba simnikeze bese sibuye siyitshontsha futhi sibuye sizuthu sini yini uzowenza nami yonke lonto uyangibona wena ngizoyitshontsha ngedwa ngizoyitshontsha nogogo ngizothola nogogo ngayitshontsha ke neyami nje hayi phela ngeke ngiyeke phela ila egcekeni ngizoyibamba ngekhaya ngizoyibamba ngekhaya abezokudla unxeba uzoqeda uqina ha uyangazi vele iyangazi ihlezi ngibona nje ikubalekela nje yabona nje kade usujaha nje abezokuluma kanti ngiyaqala nofika la ekhaya ngicaphe ngizoyibamba nami hamba umbamba sazonqabe nomgodo kankulu nxeba nxeba nxeba